Mina mhla ngiqala nje ukubona into nje phambi kwamehla ami kuthiwa yenziwe uShembe. Ngakhonjiswa yilo baba lo. Umshumela umgcineka mangingaphosisi. Ngomunye unyaka ngithathwa insizwa. Ngalesikhathi inkosi ikhipha igama lokuthi ube kuyangami. Usho uNyazo kube kuyangami. Ngabe intsha yonke ibuyele emanzini iyobhajadiswa kabusha. Hayi, kuthi into enye insizwa yakaXaba eThempelini. Bayayazi abangaziyo. uMakhoso ngeXaba bathi uKhoso. Ithi yahamba ifuna ukubuyela emanzini icela ngiyiphelezele. Ngoba manje uma ungena emanzini awukwazi ukungena uphethe ifoni, ufuna ungene nje uwena. Kodwa ngiziphathele izinto zayo nemali yayo. Sihambe ngiyiphelezele. Masifika phezulu, okay, kuvunywa izono-ke zingene insizwa, zingene izintombi. Maziphuma izintombi, ebese umshumayeli umgcineka eqoqa insizwa, ebese zivula isikokela. Ebese edonsa abantu ababili mangingaphosisi, ebafaka la phakathi kwethu. Simile-ke sishaya isiyingi sithe. Mebafaka labantu inhlansuthi nje esencane nenkosazana nje esencane. Hayi. Abathuleke. Ebese ethi lensizwa le njoba nje imla eceleni kwami. Lensizwa kufika ubhombela kuyona edokodweni lele ebusuku. Wathi ayisukume ime ngenyawo. Ulensizwa bingahambi inhlobo njoba namhlanje imi ngenyawo. Hawu sibabaza hayibo. Ebese ethi lengane le ingene emanzini ingezwa endlebeni. Athi niyazi ukuthi yini lento. Ayisithi mase siyabuka noma singazi ngegama kodwa ngiyazi nami lento ukuthi ifakwe endlebeni munenkinga ungezwa ebese kudonsela umsindo. Athi ke lengane ingene emanzini yobhajadiswa ingezwa. Ngoba nje ngishilo ukuthi esontweni uyobhajadiswa nje ungena nje mawuyinsizwa ufaka ibhlue ufake leso skipa noma ishirt ufaka umNazaretha noma nje ungabe usifazana kodwa nje awufaka icici akufuneki lutho kuwena umNazaretha nje lokho kumbethi ngaphansi kuphela ngoba ngisho umluku uyawuqaqwa. So ayikwazi lengane ukungena ifake lento zayo ngoba kufuna ingene iyona uyabo. Okusho njoba nje kuhlatshelelwa nje lapha kuyongena emanzini ayizwa lutho yona. Uthi kumshumayeli lengane ithema eseyifakwe emanzini angazi ukuthi yafakwa kangaka. Ithema eseyifakwe emanzini besiphuma uthi yase izwa izwe likhuluma endlebeni zayo. Ayifakile lento zayo kodwa mayiphuma emanzini izwa izwe likhuluma endlebeni zayo. Mayithi yalalela kahle lelizwi noma kuthiwa izinto ziyefana. Izwi loNyazi leli likhulumayo. Uthi emva kwalo yaqala yakuzwa umsindo uthi nama Nazaretha ayahlabelela. Uyabona nje yaqala nje yezwa ke manje ngale kwale mshini yayo. Isibuya kiza kumshumayeli uyena ophethe lento zayo. Isizoyitshela yena ukuthi indlebe zayo seyivulekile seyiyezwa. So masuka lapho sisashaqekile sinjalo. Sehle kwakuyisonto uyisonto. Sehle masehla lensizwe ihamba edodeni bese ngiyezasi mina ngizwa kukhala ithuluzi ebuhleni ezansi kukhala imbomu. Ngizosikhumbula ngazi noma kusenzekani lesikhathi nabasho uma kuqala uJuly kade ihamba nje iyogidela uShembe. Kwakuyileso sikhathi ke kugidwa ke ngaphakathi. Sengehla ke mina ke ngifuna ke manje ukuyobuka labantu abagidayo ngaphakathi. Ebese ngehla. Mangehla bese ngihlala lentoba nasekhaya engiyilamayo. Ngithi mina hawu kwenziwani ezasa athi nabasho iyagida igidela inkosi. Ngithi mina inkosi ilaphi yona? Athi yena ihleli evrandi ibuka laba abagidayo. Ngithi mina seyinesikhathi esingakanani ihleli? Athi na sewunesikhathi eside ihleli phelile manje mhlambe i-hour. Awuna ngithi mina hawu. Njoba uShembe ehleli ebuka imigidi lapha evrandi uyazi ukuthi usekhuluma endlebeni zengane bengezwa kwavuleka indlebe. Amangale naye ngithi ngiyakutshela. Yabo. So ngelinye ilanga ngikulive wasobahle. Ngimbona umshumayeli angene nje akhulume kabili aqaqapha waphume.
ebese ngiya request. Sengifuna uyixoxa le ndaba-ke manje ixokela abantu abagcwele ku-live ekhona umshumayeli ukuthi mina nje uqala ukubona isimanga lithiwa into nansi yenziwe uShembe. Ngaqala ukukhonjiswa yilo mshumayeli elanda ingane ebengezwe endlebeni. Imishini yayiphethe wayisakaza phansi wayibulala wathi ayisezoyidinga vele. Kanti ngiyixoxa lento ku-live uthi-ke mayesengena sebuya uthi umkakhe umthintile ukuthi nangu umfana ekhuluma ngawe la ku-TikTok. Uthi wabuya akwazi uyilalela. Useyabuya kuzoyiconfirma lo nto. Uthi le ngane ngayitshethi lezi zinto awudingi ukuthi ungene nazo emanzini. Uthi yathi angizwa mina ngaphandle kwalezi zinto. Uthi ngathi uShembe uzokuvula indlebe. Noma mhlawumbe ngeke ngisayixoxa ngendlela ayisho ngayo yena. Uthi ngathi uShembe uzokuvula indlebe. Uma uphuma emanzini indlebe zakho zingasebenzi, ubuye uzothatha inkomo kumina ngizoyikhokha lo nkomo uShembe bengakuvulanga indlebe. Uthi ngangingazi ukuthi kwale mali leyo nkomo ngizoyithatha phi makuthiwa le ngane ayibuye ngempela ingezwe endlebeni. Uthi yangena ingane emanzini naye ngitshela ukuthi yakamaphumulo ngokuhlala wafikela wathi hayi ingane yasenquthu, ngathi washo ngathi ingane yasenquthu. Uthi ngathi mina hamba uyongena letha la lento zakho awusezoyidinga. Uma ungabuye ungezwa ubuye kumina uzolanda inkomo yakho ngizokukhokha inkomo uShembe bengakuvulanga indlebe emanzini. Usexoxa ke manje ke into ayikhuluma naye ingane mina ngangixoxa lo ayikhuluma nje sidlanga la leni sikhona. Useyasho ukuthi hayi ingane ngayitshela vele iyongena emanzini. Ngathi shiya lento ayidingeki vele. Wena uzophuma sewuzwa lapha. Ma ukuthi akwenzeki lokho ubuzo ulanda inkomo yakho kumina. Uthi ngangingena kwaleyo nkomo leyo. Ngangithi ngangimane ngisho nje. Uqala ke nje kwami ukubona into ekuthiwa nansi yenziwa uShembe ngamehlo. Ngakhonjiswa yilo baba lo bengimvezile. Bengithi angidlule nje lapho nje. Uyazi nini engenze ngikhulume lento? Kukhona insizwa ebikhomentile imncoma ngathi uSidwayo wakhe wamsiza ngani. Sengiyasho yazi lo baba sikhisa ukuqala kwami nje ukubona ukuthi hawu ngempela ngale nto yala esontweni ikhona. Phela into uhlala uyizwe nje uyikholwe noma ungayibonanga. Kodwa ukuqala nje kwami ukubona ukuthi hawu kanti ngempela le nto into ekhona. Ngakhonjiswa uye.